Yes, sinobaba la untate Mufukeng esinayo umhlalo wakhona la ehostel ka Cooperation uzokwenza nje lapha na ke bathi yini konje ngesilungu vote of thanks lapha namazwi nje okubonga bengabahlali kulomsebenzi wenzakalayo. Tate Mufukeng lokho kwenzakalayo lapha nizizwa ninjani nje nomphakathi lapha eCooperation hostel? Lapho nginibingelele ebaqhuluseni cha la ngaphasi ngabahlala ngaphakathi sikhululekile size kumnandi ngoba kade nathi sidinga lemthuthuko singayiboni. Yes. Lokho sikhombele kudini njengelanga sebusika. Yes. Namhlanje siboye eduzane. Kusasa sesiyakhanyisa, siyathola amanzi, siyathola ama toilet. Ngesaya esigangeni. Sibayo zenyoka. Yes. Lokho nami kuyangithoza kakhulu ngiyabonga futhi kakhulu ngathi nakwenza futhi nakwabanye futhi naphambili. Lokho zayikhansela umthembu engaphela amandla aqhubeke. Lokho kushaya izandla lokho kakhulu. Ngiyabonga. Nisizwa ninjani? Nisizwa ninjani nje mhlambe ngalokho kwenzakalayo njengoba nani senizobuyelwa isithunzi ningeza ukuqulusa manje niqulusa esigangeni kodwa nani senizovula nje itoilet usuyaflasha kamnandi usuyakwazi ukuthi uthi qa obondweni kukhanye usuyakwazi ukuthi umulelo yazi ukuthi kubuyeliwe ngaphandle abantu abangeni noma isikanjani. Lokho sizabahlala basehostela. Yes. Sidosa kakhulu. Yes. Futhi sele emlomo obonga izinkulungwane. Mnandi. Yes. Futhi asazi obonga abantu. Yes. Cike kanjalo ngoba livele kade naseyidinga lento la. Yes. Kodwa singayitholi. Namhlanje siyibona kahle ngamehlo. Isiphambi kwethu. Izophathwa yithi sinakekele futhi. Amafastela singabulali, amathola singawaququzuli nevasi konke phiko zandla zethu. Sicela ukuthi kube yini-ke ama-security la. Ayini kumele ningalali nihlale nigadile 24/7 ukuthi izinto zenu zingonakali. Siyabonga kakhulu Tate Mufukeng ngamazwi akho nje okubonga siMakhiwa TV. Sinomunye futhi udadewethu nayo umhlalo wakhona la ehostela nayo ufisa nje ukudlulisa amazwi okubonga. Sikubingelele dadewethu ubani usisi? Mina nguNongcebo ngwakaKhumalo ngihlala khona lapha kule ndawo le sizobonga kuyo konke senzelwe khona okuhle. Sicela ukubonga nje kukho konke siyabona intuthuko ne-safety khona amafastera namanzi akhona nama-toilet bayathembisa ukuthi futhi bazosifakela cha siyabonga kakhulu. Kodwa kunye besikhalela kukho Nkosi yami cela sichase uhulumeni ingabe nekhansela yini la endaweni nje ukuthi sithole imisebenzi imisebenzi njengemigwaqo imagebhugebhu. Imonto kwenzeka nama-accident kubhekile imigwaqo kodwa amathuba omsebenzi ngabe siyawathola kulungiswa imigwaqo nawa nama-bridge kuyani imvula kunethe kugcwale lapha siney'ngane ey'funda iy'kole ey'ncane kumele ijampe khona lapha sometimes igcina ingeze ey'kolweni. Yes. Nakho lokho kungokunye nje sicela ukuthi uhulumeni asisize kukho sikwazi ukuthola namathuba omsebenzi njengoba sihleli singasebenzi. Siyabonga kakhulu sicela nesicelo sethu samukeleke kakhulu. Okay, siswami siyayizwa lesi sicelo sene nishoyo sibaluleke kakhulu. Siyacabanga ukuthi iphathimandla zizokuthatha zingidlulisele kwabanye abakhulu ukuthi lesicelo senu sokulungiswa kwemigwaqo kanye nama-bridge agcwele nemhlanga ukuthi ngakwazi ukuthi i-Department of Environment ikwazi ukuthi kube khona okwenzakalayo bena i-Department of Transport. Mhlambe-ke kulokho okwenzakalayo nje nina ithini indaba yenu ngokubuya kwesithunzi senu njengoba nawu uzizululazekile umuntu wesifazane uguqa esigangeni njengoba manje usuyazi ukuthi nawo usuzongena etoilet nawo usuzokwazi ukuthi kungani ezinye zeingozi mhlambe nje ukuthi abantu sebeshile senizofakela ugesi ongabridgiwe ugesi ofake ngokusemthethweni nikwazi ukuthi nikhanyise nani ngendlela eright. Lokho nizizwa ninjani nje ngakho ningabahlali bala hostel? Hayi cha lokho sizizwa sijabule kakhulu futhi siyabonga sijabule kakhulu kukho konke vele nathi besibona nje ukuthi
lokhu ukuthi siya egangeni makumele siyokhululeka kungenye nje ingxenye engasilele ukuletha nokugula emphakathini nasebantwaneni kanti Yes. namahashahasha la ngoba bekusesama nje anegigaba zawo nawo. Siyabonga kakhulu somphakathi sijabule amafastera sesiyawavula kushaya umoya kungena umoya ofresh namanzi nawa nayi negate likhona kumnandi nje sijabule kakhulu sikhululekile siyabonga.